Angibingelele-ke uMagawula egijima. Ngibonge ithuba. Namhlanje sizokhuluma ngolunye udaba olubucayi. Udaba-ke lokulahlekelwa umntwana noma lokukhishwa kwesisu. Angibeke nje ngembaba. Ilokwenza i-abortion ngelimi lokubolekwa. Ukuthi ngapha umuntu wesifazane uyakhulelwa and then intentional noma ngokwenhloso uyahamba ke manje uyasikhipha ke lesi sisu. Asikwazi ukwahlulela ngoba kuba nezathu eziningi bakithi ezenza ukuthi umuntu azathathe leso sinqumo. Mhlawumbe ezinye kuba izathu zempilo ukuthi akaphilile kahle, ezinye ezokuhlala nje zasekuhlaleni ukuthi ngeke khona ukuthi lo mntwana angaqhubeka aphile. Okay. Manje uma sekwenzekile ke ukuthi ke sisi noma bhuti seningena abanaleso simo ngoba kuyenzeka phela ukuthi no guy no girl ba decide ukuthi yazini sobabili hamba wena uye clinic uyokwenza abortion. Leyo nto ke ibe seyimenzela inkinga uma qhubeka isikhathi. Ezinye izinto eziba khona uthola ukuthi senifuna ukuthola umntwana nisamtholi. Kwesinye isikhathi nithi mase enkulumo senithola abantwana nithola abantwana abanokukhubazeka nyana okuthile kube yisishalo. Kwesinye isikhathi leyo nto ingabi kunina nina niqhubeke nibathola abantwana kodwa ukuthi esizukulwaneni senu njalo mebebambile abantwana bachithakalelwe izisu. Kanti leya abortion eyenziwa ugogo noma eyenziwa ubusesi ekhaya seyihambe yaba manje isiqalekiso. Kunezinto ke kufanele sizenza ke uma sesize sasithola kulesimo ke singakwenzi kufane nomuntu ochithakalelwe isisu engazi ngoba wena uphiwe lo mntwana umphiwe uNkulunkulu umphiwe abantu abadala. Wasuya decide ukuthi ngezimo ezithile awuzokwazi ukumgcina lo mntwana. So uma sekwenzeke njalo ke wena into yokuqala umuntu osuke wonile fanele uqale uyoshweleza. Siya emsamo uyoshweleza. Uma abazali besaphila hamba phela kubazali ngoba abanye kuyenzeka ukuthi benze abortion abazali abazi. Hamba uyobhodla kubazali ukuthi hey ngeke ngaba nenkinga kanje. Ngaba kulesimo abazali bazobe sebekuthatha ke bayokucelela uxolo ngoba umuntu wena okufanele axolise ngoba ngokwesintu usukusho ukuthi usubulele umuntu obokade umphiwe uNkulunkulu nabaphansi uyashweleza eqala. Maniqeda ke ukushweleza ke lo mntwana ke lo sesizokwazi nokuthi lo mntwana ubani athengelwe nezimpahla. Emva kwaloko kwenziwe leli lati ukhulunywe nalomntwana ngoba sesiyazi ukuthi usibanibani wakasibanibani ukukhulunywe zonke lezi zinto eladini. Emva kwaloko fanele senenzani seniyageza ke futhi manje seniyazi ukuthi angithi nigeza abantu lo muntu esenimbize ngegama ukuthi namphi igama elubani nobani fanele niphinde nenzeni nigeze kusebenziswe nje okuyinyongwana nokuwumswane usukugezwe ke ngako nigeze nithole nezinye izinto ke zokuyihlambulula ezinye eziyiwasho enginginabe kakhulu ngazo kodwa kuba yileyo process esimple. But uma kuke ukuthi uke wayigeja especially kuleyo xolisa nale amagama ukuthi abe negama loyo muntu azazi naye ukuthi ubelonga kuphi angabe umntwana olahlekile ongaziwa nje ukuthi okabani. Abanye bayigeja ngokuthi ke bese bevele bangalandeli zonke lezi athi umuntu kade ngangilonga ukuthiwa angeze umntwana wachitheka ngiyogeza sengigeze kwazi kwabakaningi sengikhathele kanti nje mhlawumbe washaya ukushweleza kuphela kwafanele ushweleze eqala shweleze ethongweni khulume nabantu abadala ubhole niqede ke bese nilandela ke zonke lezi step ekade ngizichaza ngenhla. Konke ke lokho angeke kusanihlupha ngoba kuba nenkinga ngempela lo mntwana kanjalo
uvela uthola ukuthi kwabanye abantwana abaphilayo esenibusisiwe ngabo uthola ukuthi uhlupha kubo labantwana abamlamayo uzwe kuthiwa hayi kunomntwana kanje okukhalayo ukuthi yena kanakiwe yena kanjani akenzelwa lokho ngalo nje lelo phutha uma simlungisela masilungise kahle amaphutha ayenzeka asebewenzile lamaphutha ikhona indlela elight yokulungisa asiqaleni phansi silungise abantwana baphumule kahle babe amathonga amahle babe idlozi elikhanyayo idlozi lamanyala idlozi labantwana amen. Kulela